Ngibingelela abazalwane bonke egameni likaJesu. Amen. Baba, baba uNyathi, ngicela uzohlala lapha phambili. Noma ukhulule lapha. Uzomfundela. Uzomfundela iBhayibheli. Hallelujah. Cha bazalwane, can I check what time is it? Past 11. Past 11. Past 12. Okay, past 11, past 12. And 1. Okay, what time must we be out of here? 1. Okay, 1. So we have 1.5 hour. Sizofunda today. And we're going to study the word. Abazalwane abaningi bayazi bazalwane, inkonzo that I'm very passionate about. Amen. Amen. Angithi uthi uPaul Mebhala, one of his books, athi asinikezwanga umoya wobugwala. Amen. We've not been given a spirit of fear, but a spirit of sound mind. Ne? So umzalwane akadingi nje ukuthi abe lost kumoya, kodwa uthola ukuthi i-mind is not sound. Ngamanye amazwi, umoya kaNkulunkulu is supposed to make your mind to be sound. Amen. Ngamanye amazwi, ukwazi ukuthatha ama decisions a right ngokukholwa kwakho. Amen bazalwane. Amen. Sibingelela bonke abazalwane abakhona, obaba bonke, ama leaders ebandla. Sibingelela omama bonke abakhona, ngibona nomama uMthweni lapha. Siyabonga mama, kade sagcina. Inhliziyo yami ijabula kakhulu. Ukubona, siyabonga. Udadewethu bonke abakhona, osisi bethu abadala, nabantu abasha bonke. Siyabonga bazalwane. Sibonge nobabuzwane bazalwane. Noma engekho la phakathi kwethu kodwa unathi. Nebazalwane. We were here yesterday about 8 o'clock sitting up all these bazalwane, nobabuzwane to make sure ukuthi ezengezukuba khona this morning, uNkulunkulu emnikeze assignment yokuyokhonza kwelinye ibandla. Bazalwane bamcelile ukuthi azokhonza. So bazalwane, kodwa he made sure ukuthi ngiyabona nje kuyo ngekho, kodwa ukukhonza kuphazamisekile. Ngiyabona bazalwane. Yes, because abazalwane, sinabazalwane abakhathalelayo to make sure that everything runs smooth. Amen bazalwane. Siyabonga uNkulunkulu ngaye usibusise ngendlela esimanga. Sibonge nje bonke abazalwane. Bazalwane, we're not going to waste time. Angibona abazalwane abaphethe amaBhayibheli namhlanje. Nganithembisa amaBhayibheli, angazange ngiphathe namhlanje. Angibona abaphethe amaBhayibheli ngapha. Yehey. Kwa solution. Angibona abaphethe amaBhayibheli ngapha. Akungconanga. Ngapha emva kwami. So ngiphatha ama-cellphone, iBhayibheli sala ama-cellphone bazalwane. Hayi, nizobona ukuthi nizoba nenkinga. Ngathi kini ngifuna niphathe, nifake ekhwapheni. Uma uphuma lapha eresini nesiphiwo, uphuma lapha eres lapha ulifake ekhwapheni. Khona labo bhuti labo bahlala lapha outside of ires labo futhi babeka ingudu ekuseni. Babona ukuthi siyakhonza. Hallelujah. Amen. Siyabonga ke bazalwane, umyalezo uNkulunkulu ungiphe umyalezo engiwumemezelayo. I've been preaching the same message for the past 5 years or 6. I think if I think sake sayifunda nana bomama, umama uMthweni, le ndaba, if we once looked at it now, kusho ukuthi it's more than 7 years talking about one message. You know why bazalwane? Isitha simelene necebo kaNkulunkulu. Amen. Sathane umelene necebo kaNkulunkulu. So izinto eziliqiniso, yena uSathane usechithe isikhathi eside ekhuluma into engamanga ukuze iqiniso lingabisabe recognizable. Amen. Ngizokizwa. Satan has spent so much in intercepting the truth that amanga akhe are very close to the truth now than the truth itself. Abazalwane can't even listen to the truth because isitha has invested in its strategy to make sure ukuthi iqiniso abantu bangabe besakwazi ukulirecognize. Hallelujah. Amen. It does not make sense now, but ke leyo message bazalwane, lo leyo nkulumo engikhulumayo ithi ke bazalwane, uNkulunkulu impressed in my heart ukuthi you need to pound on the truth until the truth becomes the truth. Amen. Hey, uma uyazi bazalwane, uSathane izinto azenzayo uzifaka zibe umthetho, azifake zibe amaholidi, azifake zibe imigubho ethile, zi-emphasize on amanga akhe neqiniso lakhe lamanga, to the point ukuthi abantu bakhuluma iqiniso laNkulunkulu bangasarecognize. Amen. So today bazalwane, in a 1.5 hour I want us to move very swift ezwini. Angifisi bazalwane bami nibe abazalwane abadansa kuphela nabajabulela ukudansiswa ngachorus, kodwa babe weak ekufundeni nasekuqondeni indlela kaNkulunkulu. Amen. Nizwa bazalwane? Amen. So uma sabazalwane sesikhulekile sabhuquza phansi, kodwa uNkulunkulu asikhulekise. Athi uPaul mekuyala ibandla athi sifundisa abantu bonke, siyala abantu bonke ukuze simise umuntu ephelele kuKristu. Amen. So ngamanye amazwi, from the day you accepted Jesus as Lord and Savior, uNkulunkulu started a journey yokuphelelisa kuye. Amen bazalwane. Amen. So we take interest. So into ke bazalwane ngifike sikhulume ngayo ingena kwicategory yezifundo, ngathi izifundo zokuqala. Kusho ukuthi what happens umuntu uma emukela uJesu noma emukela uNkulunkulu empilweni yakhe. Angithi bazalwane masibizwa sisuke size sisizintweni eziningi nezabazalwane. Abanye ekhaya kubo bakhonza amakhosi, abanye bakhonza ini, abanye bawu abanye ngokweyinhlobo nenhlobo zenkolo nezabazalwane. Kubalulekile ke bazalwane, ngoba ngizonitshela istatement esi very simple ukuthi uyabona lento wazalelwa kuyo, it take years for it to come out of your system. Noma ungamukela uJesu namhlanje, cha ngamukela uJesu, angithi lento uma uzalelwe kuyo iza nesikompilo, iba neculture ozalelwe kuyo nezabazalwane. Amen. So sizalelwa ezinkolweni, so ezinhlobonhlobo, abanye bazalelwa Islam, abanye bazalelwa, zikhona zonke inhlobo zengeyibale zonke nezabazalwane. But what happens uma uma angithi manje abazalwane uNkulunkulu wasenza kwabalula, wase wabiza umuntu oyedwa ukuze sibuke yena ukuthi uNkulunkulu udila kanjani nomuntu umbizela kuye, bese siyafunda ukuthi kuhanjwa kanjani noNkulunkulu ekukholeni kwethu. Niyezwa bazalwane? Amen. I'm going to request all of you ukuthi nizohlala ngapha because I'm going to present something. Niyezwa bazalwane? Fly, fly, fly lapho Nkosi. Into engifuna ukukhuluma ngayo ke bazalwane, nansi into engifuna ukukhuluma ngayo. Emhlabeni kunalento okuthiwa iBabylon mythology. Niyezwa bazalwane? Kusho ukuthi ke ila bazalwane uSathane apheka khona ukudukisa umhlaba ukuze ungaphindi ukuthola indlela eyinkosini. Emhlabeni ke bazalwane kunembuso emibili, kunombuso kaNkulunkulu nombuso wobumnyama. So kumele wazi ukuthi uma umukele uJesu njengenkosi nomsindisi, uNkulunkulu uye wakukhipha ebumnyameni wakuletha ekukhanyeni. So awukwazi ukuhamba nobumnyama empilweni yakho kodwa ungumntwana wokukhanya. Niyezwa bazalwane? Ake sibukeke bazalwane, niqhubeke slide. Ngicela ufunde nceke Nkosi Joshua chapter 24 verse 2. Niphethe amaBhayibheli? Awunangi ukuba bazalwane. Ha. Ngize ngiyadabukela ngathi ngaze ngimboleke nalo lami. Manje nizo highlight kanjani ngoba lento Lento sizoyifunda ifuna siyakhona. Do you all understand Zulu, bazalwane? Ne sishaya, okay, right. So akafundele umzalwane otholayo. Joshua 24 verse 2. Yes. NgesiZulu. Yes. UJoshua wathi kubantu bonke, usho kanje uJehova uNkulunkulu kaIsrayeli, uthi, oyihlo bahlala endulo ngaphesheya komfula. UThera uyise kaAbrahama noyise kaNahori bakhonza abanye onkulunkulu. Ngamthatha uyihlo uAbrahama ngaphesheya komfula, ngamhambisa ezweni lonke laseKhanani, ngayandisa inzalo yakhe, ngamupha uIsaka. Hallelujah. Ngicela ukhuleke, ncane. Babe, egameni lika Jesu Kristu namandla, Baba ongcwele, lakhe eliphilileyo, qhubeka ngalo Nkosi nengcela aphume nayo egameni lika Jesu, amen. Hallelujah. Cha ke bazalwane, Joshua 24 verse 2. Joshua said to the people, yabona la, uIsrael wayephuma eGibhithe. Uma bekade beseGibhithe, baba influence eGibhithe ngeinkolo zaseGibhithe. They worshipped all kinds of things beseGibhithe, besethunjweni. Ukuba kwabe ekuthunjeni, they were not just ukuthi they were offering labor, babethunjiwe ngisho ekukhonzeni kwabo uNkulunkulu. Nabazalwane, Amen. uma bethunje, uNkulunkulu esebakhipha, baphuma nazo zonke lezi zinto zaseGibhithe zisezinhlizweni zabo, kodwa besendleleni eyeKhenani. So uma sebefika la, uJoshua ekhuluma nabo, base bexakile. Isizwe sikaNkulunkulu sixakile ngokukhonza izithombe noNkulunkulu zonke izinto abebeyikhonza eGibhithe, kodwa bayikhonza baxuba noNkulunkulu. Usekhuluma lamagama ke uJoshua, nizoyibona manje, nifunda kahle manifika ekhaya, aze athi ena, "Mina nendlu yami siyakumkhonza uJehova." Amen. But before kufika kuleyo ndawo, uqala akhulumela amagama athi, "Thus says the Lord of God of Israel, your fathers dwelt in the olden times before or beyond the Euphrates River, including Terah and the father of Abraham Nora. They serve other gods." Ngamanye amazwi ke bazalwane, uzama ukubatshela ukuthi niyabona la nikhona ngoba nikhonza ithombe namhlanje, akuyona into yanamhlanje. Okhokho bethu phesheya komfula iEfrathe bakhonza ithombe, kodwa kutheme bekhonza ithombe, uNkulunkulu waphoqeleka ukuthi akhiphe uAbrahamu, amhlukanise noyise, amhlukanise nokhokho bakhe, Amen. ngoba efuna ukumletha eqinisweni nasekumazini uNkulunkulu. Ake awuqhubeke, qhubeka ku next slide. Bazalwane, niyobona lo mfula, izwe leli kuthiwa izwe lakuphi? Mesopotamia. Imap yakhona le eniyibonayo la, ngokwe modern day, lelizwe leli kwakuyizwe elitholakala lapha, uyabona, unikinizwe ngeIraq, yeah, ngo Syria, Assyria or Syria, uyabona. Lapho ke bazalwane bekunedolobha, idolobha kuthiwa yini? iBabylon, uyabona. Nizwe ngaleli dolobha ne Baghdad ne niyalandela indaba wona, bazalwane? Yebo. U u uAbraham uzalwa kuleli dolobha kuthiwa ikuphi? U ne this is a land of the whole of this thing is a land of Mesopotamia. Lapha ke bazalwane, uma kuthiwa phesheya komfula iEufrates, kukhulunywa ngalowo mfula, uyabona, oqala lapha phezulu uzophuma ezansi, the Euphrates River. It's not, bazalwane, imagination noma kukhulunywa ngento engekho. Umfula, existing river, even today is there, nebazalwane. Amen. Kuthiwa ke uma ebhala uJoshua uthi phesheya kwalowo mfula okhokho bethu babekhonza izithixo, kodwa ke uNkulunkulu wakhetha uAbraham, wambiza. Lithi iBhayibheli wenza njani? Wahamba naye iKhenani lonke. Le lithe, ncebo. Ngamthatha uyihlo uAbrahama ngaphesheya komfula, ngamhambisa ezweni lonke laseKhanani. Ngayandisa inzalo yakhe ngamupha uIsaka. Manje umbuzo uthi umkhiphelani? Umkhiphelani ezweni lakubo? Ngoba phela ebengamkholwa uNkulunkulu ehlala nokhokho bakhe. Nebazalwane. Amen. Uma sifunda ke bazalwane iBhayibheli sithola ukuthi izwe laseBabiloni was a kuthiwa yini, ngizokhuluma ngesiNgisi bazalwane, sorry, ngoba ukufunda lokhu kwenza ukuthi ufunde ama sources ahlukene. Neza bazalwane, la bazalwane, izwe laseBabiloni, ngithema ngiqala ukukhuluma ngathi yizwe elaligcwele izinkolo ezihlobo ezinhlobonhlobo, bekhonza izithombe, idolatry. Neza bazalwane, uma bekhonza this idolatry kusho ukuthi babekhonza zonke izinto except uNkulunkulu. Kukhona mhlawumbe bazokhulekela uNkulunkulu othize, ibizwa ngesiNgisi lento kuthiwa i-polytheism, ukukholelwa koNkulunkulu abaningi abanhlobonhlobo. Neza bazalwane. Amen. Manje uNkulunkulu uyabona ukuthi ngeke ngikwazi ukumsindisa kule, ngoba le culture ye polytheism ingena ibamba wonke umuntu ophila ngaphakathi kwayo. Uzobona mase simbula bazalwane, singena into it. It's so strong. Polytheism is so strong that if uphunyuka kulokho ungena kulokho, uma uphunyuka kulokho ungena kulokho. Ngamanye amazwi, umuntu akakwazi ukusindiswa ahlale in a same environment. So uNkulunkulu had to take him out, literally out, athi come out, come out wena nendlu yakho nabantwana bakho, come out, because he wanted to establish something new. Niyezwa bazalwane? So uNkulunkulu ke wamkhipha uAbraham. Buyela to the previous slide. Now awufundele, nceke inkosi, Genesis chapter 12 verse 1 to 2. Yes. Genesis 12 verse 1. UJehova wathi kuAbraham, "Phuma ezweni lakini nasezihlotsheni zakho nasendlini kayihlo uye ezweni engiyakukhombisa lona." Hallelujah. Amen. Now listen to what God is doing. Umthatha, go away from your country and from your relatives. Hey bazalwane, kukhona ivesi ade kufundwa ubaba uZwane, ubaba uZwane on Friday, athi uJesu, nginomlilo ebengifisa kangakanani ukuba ngabe sowokhela, athi ngalomlilo ngizohlukanisa umama nendodakazi. Amen. Sizoyingana lento siyibone kahle uma ichazeka bazalwane, ukuthi yini uNkulunkulu into ayifisayo ngokukholwa komuntu. Amen. Nokuhlukaniswa, ukulumulwa ezintweni, ukukhishwa ezintweni zonke ezingayona intando kaNkulunkulu. Bamkhipha ke bazalwane, uthi phuma from your country, one, athi two, athi phuma from your relatives, athi three, athi phuma kwindlu kayihlo. Ngamanye amazwi, to tell you the truth, lezi zinto lezi ezintathu ezibalula izinto ezibamba umuntu ukuthi angakhoni ukusondela kuNkulunkulu ngendlela epheleleyo. Amen. Amen. Ngoba usuthi usukholiwa, wakholwa, akudonsa ama relatives, athi, "Awu ngane yami, manje sisi, manje sikhumule, sikhuluma, sikhuluma, sikhumula inzilo baba kwakho lapha, siyacela ingane yami uzokwenza ukuthi uyosithengela imbuzi yophaphe, sikhona ukuthi uyabona, hey, nawe angithi uyingane uzelwe ekhaya." Hey, ufeel guilty ukuthi ngoba phela lento ihamba ihamba ifikela kube kube nenkinga yokuthi umuntu usesele umuntu ozomkhumula inzilo. Niyazi lo Amen. kufike ukuthi phela umuntu mhlawumbe benendoda, kodwa mhlawumbe indoda yakhe ibingenamali, umama ishona indoda yakhe, umama azile more than 2 years ngoba eswele umuntu ozomkhumula inzilo. Niyezwa bazalwane? Ngizama ukuthi ke bazalwane ngiveze, angi ngifuna ngichazele kahle bazalwane ukuthi angili nezinto ezizenziwa abantu, kodwa ngifuna ukuveza inhloso nomqondo kaNkuluNkulu ngokusikhipha ezintweni. Niyezwa bazalwane? Amen. Uma emkhipha, waphuma kuAbraham. Manje ke umbuzo uthi ke bazalwane, yena uAbrahamu ebeyikhonza yini izinto lezi? Abafundayo bayasho bazalwane ukuthi it's unlikely ukuthi ebengayikhonzi zonke izinto ebeyikhonzwa ngobaba wakhe. Uyabona uma uzalwa ekhaya nje, mawuthi uvula amehlo ekhaya, uma kuthiwa sikhonza amadlozi la ekhaya, akubekwa kanjalo. Uyabona ukuthi yonke into esiyiyona la sigadwe abakithi abadala. Nizwa bazalwane? Awukwazi ukuphikisa loo nto. Angithi yonke umuntu uvuka uthi uvula amehlo into yala ekhaya, angithi kusho ukuthi naye at some stage ebebanjiwe bazalwane ipolytheism, kusho ukuthi ebekhonza zonke izinto ezikhona nezikhonzwayo. Umbuzo uthi wabe sehlangana kanjani noNkulunkulu? Nebazalwane, laba bantu ke bazalwane bebekhonza oNkulunkulu kuze kufike la abaze bareserve khona, bakhe i-altar, bathi ke leli elaNkulunkulu ongaziwa, because they always knew ukuthi there's gods, there's plenty of gods, you cannot say you know them all. Abafundayo abazalwane ababestadisha iBhayibheli bayakuveza ukuthi kungenzeka ukuthi kuleyo altar wathi uAbraham uyasondela wahlangana noNkulunkulu. Kusho ukuthi ngamanye amazwi uNkulunkulu wazehlisa walingana nethixo uzamzuza. Wayeka ubukhulu bakhe ezulwini, wayeka nesithunzi sobunkulunkulu bakhe, wangena emkhubeni yabantu ezothenga impilo yomuntu. Amen. Wangcola uNkulunkulu, wangcoliswa ikhadi, ngoba phela abantu kule mkhuba lena kuyahlatshwa, abanye baze banikele ngomuntu ophilayo ngoba befuna inhlanhla. Amen. Nebazalwane, wehla uNkulunkulu wayongena kuleyo ndawo ukuze aphume nomuntu kube kanye. Amen. Niyezwa bazalwane? Amen. Manje ngifuna ukuveza ke lapho ukuthi bazalwane akukho la sibhalelwe khona ukuthi kwenzekani. Niyezwa bazalwane? Kodwa ngokufunda iBhayibheli nama sources ahlukene siya siya siyezwa ukuthi probably wahlangana noNkulunkulu in that aspect. Niyazi bazalwane, ngifuna ukunitshela something yokuthi niyazi ukuthi uNkulunkulu akadingi ukuthi kube khona umuntu ofayo ofele omunye ukuze ahlanze izono zabantu. Amen. Do you know that? Lithi iBhayibheli uIsaya wa uNkulunkulu wambulela umbono. Uma embona ethi inywele zakhe nebemchaza nengubo yakhe nomsila wakhe, ebona ubukhona bukaNkulunkulu, lithi iBhayibheli wakhala wathi, maye kimi, umuntu ongcolileyo ohlala phakathi kwabantu abangcolile nezindebe zakhe ezingcolileyo. Ezinhlokome ezulwini ingelosi zimbabaza ubungcwele bakhe. Nizwa bazalwane? Lithi iBhayibheli esekhala ebona ukuthi akafanelanga ukusondela, lithi iBhayibheli kwasuka isidalwa, I'm not sure whether it's a seraphim or what, lathatha udlawu nebazalwane, into yokubamba, lathi hamba lothatha ilahle lomlilo elivuthayo e-altar, layibeka endebeni zakhe, wahlanjululwa. Akuhlatshwanga mbuzi, akubanga khona umuntu ofayo. Niyibona indlela yokusebenza kaNkulunkulu? Kusho ukuthi lena esinayo thina ifakwe yisitha, kwamele kuba sithengwe kuyo. Ngifuna uunderstand ukuthi ukufa kaKristu ukuze uNkulunkulu ayidele in a form of uKristu ukuletha ukubuyisa impilo yethu wakwenzekani. Lithi iBhayibheli sasithengwa. Ngoba yini lethi sasithengwa bazalwane? Yingoba bazalwane uSathane wenza icovenant ngegazi. uSathane usebenza, uyabona, uSathane usebenza ngama covenants. Wenza nje ivumelwano nabantu, mhlawumbe nje nawe uzalwa emndenini wakini kusekune covenant umkhulu wakhe ayenza enegazi. Manje uma umuntu sekumele athengwe, kwamele achitheke igazi, ngoba ake ngitshele bazalwane imfihlo ezulwini, abakwazi ukusondela emhlabeni bengayinikezwanga imvume. Ukudala kaNkulunkulu lokho. Neza bazalwane, ayikho into esuka akwazi ukusuka kwenye realm. ize la emhlabeni inganikezwanga imvume, kwaba nesivumelwano. NoSathane uqobo akakwazi ukusebenzisa abantu engenzanga isivumelwano. So yingakho every now and then uthola ukuthi umuntu kumele afake into ethile esihlakaleni noma afake into ethile, because it's a symbolism of spiritual access ayinikezwe ngokusemthethweni umuntu. Idlule lapho ibe segazini, kumele kube khona into ehlatshwayo esasilwanyanana noma kube yini, ngoba kuzanywa ukuthola i-access, kanti into eyadalwa uNkulunkulu ukuthi ngisho naye uqobo angakwazi ukuyidlula loo nto. Ningizwa bazalwane? Amen. So uSathane wenza ivumelwano nabantu ukuze enze ukuthi uNkulunkulu ukuze afike kumuntu manje sekumele achithe igazi ukuze ambuyise kuye. Hayi, ngikhuluma isambulezi ezingeni eliphezulu. Manje ke bazalwane, ake sikhulume ke le ndaba. Labantu ake singene ke bazalwane ukuze nansi into engifuna ukuyiveza kafishane. You will have to understand the gods of Babylon before you understand anything. Because if you don't understand polytheism of Babylon, then you won't see today. Amen. Hallelujah. Lezi thixo zaseBabylon is strong so much that they've existed and evolved over time. And because they are not inspired by a human being, they are inspired by the spirit. Umoya wokuhlukana noNkulunkulu. Hey. Yazi bazalwane, akekho umuntu ongakholwa ngokuthanda kwakhe. Yingakho uma kukhona okholwayo athi uJesu aningikhethanga nina, kodwa yimi enganikhetha. Ucabanga ukuthi uphakamisa isandla sakho wakhetha uJesu. Hey! Amehlo ukuthi ukhanyiseleke ingoba usekukhethile. Uphakamisa isandla nje usuyakufulfila ukuze kufezeke inkonzo. Wuye okhethayo ukuthi azambule kuwe uzubona isidingo sokuzinikela. Amen. Haleluya bazalwane. Amen. Sona bazalwane la bekukhona uNkulunkulu. Babebani angithi baningi bazalwane, but ngizobala the prominent one, just 10. ONkulunkulu baseBhabhiloni ukuze nizokwazi bazalwane nikwazi ukubabona namhlanje. Amen. Ngoba baba khona lapho ngisho emva kwesizukulwane sesiphele sonke la. In the next 100 years or whatever years, they still will be here. As long as inkosi ingakabuyi. Ngiyazwa bazalwane. So it's very important to know and identify. It's very important for the church to be spiritually literate. To understand the spiritual coding and the spiritual decoding. Ukwazi ukubona into efihliwe. Ukwazi ukubona into emnyama egqoka into emhlophe. Amen. Bazalwane. Ngoba the spirit of discernment is in you. You can read what is happening in the world where you are living in. So, ake sibabale ke. Hamba. KunoNkulunkulu oqala kuthiwa uNkulunkulu Timyat. These are Mesopotamian gods. I'm just counting the prominent ones. Timyat was a goddess of the ocean. Nebazalwane. Ngamanye amazwi lento kaNkulunkulu oyedwa babengayazi ukuthi umkhonza kanjani uNkulunkulu oyedwa. uNkulunkulu sebe uNkulunkulu, kunoNkulunkulu wokudla, kunoNkulunkulu wani, yonke into inoNkulunkulu wakhona nezabazalwane. Lona ke uNkulunkulu Timyat, the goddess of the ocean. Kusho ukuthi mabe kunoNkulunkulu wolwandle. Ne qhubeka. Kube noNkulunkulu wani womoya. Ne? Kube noNkulunkulu wani? Kube noNkulunkulu wasemhlabeni. God of the earth. Kube noNkulunkulu wani? Moduk. Kube uNkulunkulu westorm, storm god. Kusho uma kuhlasele istorm singakhuleka sishweleze kuNkulunkulu weziphepho. SiNkulunkulu weziphepho usenzele umusa nakho sifa. Yes. Qhubeka. Bese kuba khona uNkulunkulu okuthiwa uEaster. Nike nizobakhuluma okuthiwa Mother Earth. Yes. Inkolo and that saying is coming from the religion. A religion that says Every person that exists comes from the mother earth. And mother earth igama lakhe ubani? UIshtar or Inanna. Yila qhama khona igama elithi Easter. Nebazalwane. Ishtar is projected as a female divine entity of beauty, sex, desire, while at the same time symbolic of purveyor of war and combat. Ngamanye amazwi sizalwa sonke uEaster. Singabantwana bakaEaster. Ne? Ngokwalenkolo. So wonke umuntu wazalwa ngentando ukuthi uEaster abusise ukuzuzalwe. Neza bazalwane. Into yakhona yayinganje. Uyabona leli thempeli leli. Ithempeli leli basehlathini. Look at this. It's a combination of a human being kodwa mawuthi wehlela ngezansi nezinyawo zesilwane. Every time when you see something that has got two elements in one, it presents spiritual corruption. uNkulunkulu akazange adale into eluhlobo elikanje. Into eyisilwane umuntu uyibheka kodwa umuntu. Ngisho ezulwini umuntu uye ezulwini kuvela idalo if iseraphim is in the form of an eagle, it's in the form of, it's not a form of an eagle but a human being. When you see something like this, pick up something spiritual retailers, spiritual symbolism. Eh? Umhlaba ke bazalwane u-operate in spiritual symbolism. Yonke into oyenzayo kunento unokumema imimoya ungazi ukuthi umema imimoya. Ngoba you don't understand the spiritual language of the spirits. Lona ke bazalwane uEaster bekuyi kuthiwa mother earth ne bazalwane. Yonke into ezalwayo izalwa ilo mama. Before bekunento ethi uma ufuna ukubusiswa noma umndeni wakhe ubusiswe ne mawuthi ubaba bengabathola abantwana kwenzeka ini ubaba uhamba yongena leli thempeli bafike bambusise laphayana bekukhona zonke lezi zinto lezi esesiyibona manje the gay people and everything ekhona la uzofika ubaba azithokozise lapha phakathi uma esephumile esebuyele ekhaya esefika la khona ezithokozisa ekhaya intwana umntwana wakhe uqala ozozalwa akuyena wakhe, does not belong to that father, belongs to Ishtar. Bese bemthatha ke bemthathe behambe naye beyomnikela kuEaster bese kuthi ingane zonke ezizozalwa emva kwaleyo ngane yokuqala yizona ngane ke uEaster sekubusise ngazo, but the first one belongs to Easter. Uzoza ukuthi yingani mase siyezwini uNkulunkulu efundisa uIsrael athi your firstborns are mine, your firstborn of your first fruit is mine, because inkolo kaEaster was so strong that it became a culture of the day. Yonke into abayilona aba ebizama oqala kuthiwa no lena. Ngamanye amazwi umuntu osibusisayo nomuntu ophethe impumelelo, impumelelo yethu iqhamuka bani? KuEaster. Noma silwile empini sanqoba, uEaster usilwele. Uzobona masifika kwenye indawo iBhayibheli libhala lithi amaFilisti athi mayinquma uSamuel, not Samuel, what's that inkosi eyibulala uDavid? Goliath. No, khona inkosi eyifuna ukubulala ya Israel. So uma bembulala uSaul bamnqamula ama pieces, bamthatha ama pieces bawasa in all the regions, and then the last part bayithatha bayibisa kuphi? Ethempelini kaIshtar, because she's a purveyor of war and combat. Nebazalwane, so ke ngifuna wazi ukuthi uma kuthiwa we are celebrating mother earth, wazi ukuthi kukhulunywa ngubani. Oh, that's why nako lento le ikhona ezizweni zonke. Ngiyazi even esizweni sethu samaZulu kukhona umuntu okuthiwa umnomkhulwana. This is a person who's responsible for vegetation ne. Uma kuba nesomiso esikhulu kuyahanjwa kuyokhululeka entabeni kuyokhuleka kubani? Kunomkhulwana, uzoletha imvula sibe nokudla sibuse. Nabazalwane. Yeah. Sorry to bore you. Today's session is different. We'll have more of this because siyafuna ukuthi wonke umzalwane abe sound. Amen. Nabazalwane. Amen. Ungabe umzalwane opheshilwa yizo zonke izinto ezifikayo ongazi ukuthi into ethile iqhamukaphi. Nabazalwane. Qhubeka. Nana, sin, associated with moon, also fertility, account of menstrual cycle. Lona ke uNkulunkulu ke okuthiwa uregulator the menstrual cycle of a woman. Ne? Futhi uye owenza ukuthi umuntu wesifazane akwazi ukuthola nabantwana. A little bit before, you will see when we get into it into detail. Uzobona ukuthi that's why today sinento ebizwa ngokuthiwa i-honeymoon. Because immediately after you get married, you have to go somewhere in a holiday, and the belief is that you go to the honeymoon. The honeymoon, the moon god of fertility and menstrual cycle, you will come back with a child. And the mother earth will have blessed you and iqhubeke impilo. Niyezwa bazalwane? Qhubeka. Shamash, God of the sun, divine justice. uNkulunkulu welanga. Ne? Yingakho ukusana na even today kusana kusanezizwe ezikhonza uNkulunkulu wani welanga. Ilanga is known as God. Ne? Liyakhuleka, liyakhuleka kulilanga. Qhubeka. Nesab often portrayed primary school then uNkulunkulu wa uNkulunkulu. Ne? Naye okhonzwa khona ama-Mesopotamia. Niyabazi bazalwane ama-Mesopotamia kuthiwa they are the inventors of writing and mathematics. Do you know the Mesopotamians, guys? Have you ever came across information? Ekanjalo? Okay, okay, fine. Greece. Today go to a lot of your research See, and Greece. study. Never stop. Okay, so qhubeka. Usha, the chief deity of the North Mesopotamian lands. So uNkulunkulu lo oye prominent naye ekhonzwa enhla nezwe lama Mesopotamia. Qhubeka. Then Ninkasi, goddess of beer and alcohol. Kusho ukuthi utshwala lobu kunoNkulunkulu wabo. Yingakho uma abantu abaphuzayo abane culture yokuphuza bayazi ukuthi awukwazi nje ukuvesana usuku uphuza utshwala. Nabazalwane. Amen. Utshwala bufuna ukuthi kube khona izinto ozishoyo. Uthi to the what what what, ne? Cheers to the what what what, to the what what what. You say chants so that you communicate spiritually to the gods. That have you watched some Asian movies? And some of them, I think in Troy, there's one scene where they were saying those chants about the gods, ne? Because this was a prominent religion. Abanye abazali emakhaya le ukuze kulona umuntu ukuze before ulona kumele ukhe ukusuthela phansi before uphuze, because utshwala is spiritual. You must acknowledge the source, and the source of that in a spiritual symbolism. Okay, so asiqhubekeni ke bazalwane. In the interest of your learner, bazalwane, I know I'm giving you too much information, but it's so sad ukuthi ngisho abazalwane bafica emshadweni wabo beshada uma sebethela iwayini, what what what, kunale yini toast, what they call that? Yes, abazalwane bekholwa besindisiwe, lacking spiritual symbolism and coding, but participate in something that is inspired by the spirits, kodwa bekholwa impumelelo kaNkulunkulu bayihlanganise nezinto. Nebazalwane bebe fast before the marriage, mase bengena imikhuba abayenzayo emshadweni inalezi zinto phakathi. Nebazalwane. Amen. Is there anything wrong with the champagne? No, there's nothing wrong with the champagne. But uma usukhuluma, ukhulumela i-champagne. Ne? Sekumele sicela ukuthi wonke umuntu athele iglass, asukuma ame ngenyawo, bese bakhona amazwi kuthiwa to the what what, to the prosperity and to the what what what. God has never given us such an instruction. But these are the things we are doing today. And where do they come from? They are inspired from someone. Amen, bazalwane. Aqhubeke, qhubeke. Now, I want you to come to this one. Ngithe masikhuleka oh before singena in one of the other slide ngathi nikhumbula le lo Mother Earth bengikhuluma ngayo, ngithi ngathi lo Mother Earth, into eyenzakala ke ethixo ufande izithixo ezisebenzisana nezinye nebazalwane. One of them was this one, Molech. Bekethi masezaliwe umntwana bese khanjwa naye aye ethempelini. Mayefika ethempelini, bafike bamnikeza abapristi umama, angithi umntwana wakhe, umntwana oqala, the first born, bamnikeze umpristi uzonikela lo mntana. Bamthathe lo mntwana aphoswe laphaya la ngaphansi. Uyayibona lento le that looks like lo, it's the altar le lokushiswa. Ngaphansi of this chair kubasa umlilo omkhulu ostrong, ingane iphoswe emlilweni oshisayo live, irole from here, njengoba ibona umpriest emile nje ezonikela, irole all the way to here. Laba bantu who are around here, they will make noise, a lot of noise, to make sure ukuthi the screams of the child no one can hear. A gruesome, cruel, brutal behavior yenziwa egameni likaNkulunkulu ophumelelisayo nokusisayo. Yingakho namhlanje uzoyibona ukuthi sibambe kangakanani lento, this one. Manje labazalwane, ngifuna siye ezwini khona sizobona ukuthi lento ngendlela uNkulunkulu ayengayifuni ngayo yakwazi kwafika ukuthi akhiphe umyalelo, kubhalwe phansi, athi uNkulunkulu. Next slide, awufunde inkosi, funda Genesis chapter 22 verse 9 to 19. Niyabona manje ukuthi ngoba ngingaliphethe iBhayibheli lemi nihlupheke kanjani manje, ngoba bekumele nasifika khona niya highlight yabona. Yeah, so funda, nceke inkosi, verse 9. Verse 9. Bafika endaweni uNkulunkulu abe abemtshele oh bafika endaweni uNkulunkulu abemtshele yona. uAbrahama wakha khona ialtare, walungisa izinkuni, wambopha uIsaka indodana yakhe, wambeka ialtare phezu kwezinkuni. uAbrahama waselula isandla sakhe, wathatha ummese ukuba ahlabe indodana yakhe. Wase kumemeza kuyingelosi kaJehova isezulwini ithi, "Abrahama, Abrahama!" Yena wathi, "Ngilapha." Yayisithi, "Ungambeki isandla sakho, ungabeki isandla, ungabeki isandla sakho kumfana, ungenzi lutho kuye, ngokuba ngiyazi manje ukuthi uyamesaba uNkulunkulu, lokhu ungagodlanga kimi nandodana eyodwa yakho." Hallelujah. Amen. La kule story, bazalwane, sifica uNkulunkulu efundisa uAbraham ngokuthi uhlobo luni yena likaNkulunkulu. Uma emkhipha eUri, bazalwane, ehamba naye endleleni la beKhenani, ebenhloso yakhe bekuthi amfundise ukuthi angifani nezinto oke wazenza, wazizwa before, noma uNkulunkulu obaziyo. I'm a different God. Now uma uAbraham ethatha indodana yakhe eyonikela ngayo, kusho yena uNkulunkulu, angithi niyakhumbula, kwasho yena ukuthi uNkulunkulu, thatha indodana yakho uzonikela ngayo kimi. Amen. uNkulunkulu waye intercept ukuthi angaze ayithatha anikele ngayo kuIshtar. Bazalwane, uma eyonikela ngoIsaac, akekho umuntu owayebuza, ngisho uSara uzwa ngisho la kubhala khona ukuthi why uyonikela ngendodana yethu iyodwa izelwe iyodwa. They understood the culture of the time, that it was necessary for it to be done. So uma ayithatha enayo entabeni, umuntu owayengazi la ukuthi kwenzakalani, usuyeza ukuthi hayi, umuntu uyedwa, umuntu owayengazi indodana iziyabuza ukuthi, "Baba, siyahamba lapha kodwa angiyiboni imvu yohlatshwa namhlanje." Do you know the story? Then he asked the question. So because to that day yena wayeyimvu ngalelo langa eyazohlatshwa. So Abraham was prepared. Angithi ngaleso sikhathi there was no priest ebekhona, uAbraham bewuyimpriest womndeni wakhe. He was prepared to kill his own son and offer him to the gods. And then uNkulunkulu usethi ke ungayi ungabusayibulala. Lithi iBhayibheli wathi mayiphakamisa umesi. Wazwakala iphimbo. Athi ungayibulali indodana yakho. Bheka phezulu esihlahleni kunenqaba. I don't know ukuthi kwenzakalani kodwa in my spirit I even feel ukuthi wakhala. Ngoba wayenokukhala okungephinyiselwe ukuthi inkosi kuyo yodwa kodwa. Lithi iBhayibheli wabona inqama lathi leya nqama ungabusayihlabi indodana yakho. Ngamanye amazwi uNkulunkulu wayemfundisa ukuthi angiyena uNkulunkulu ofana noEaster, uNkulunkulu woyihlo. Owamkhonza phesheya kwe-Eshtari abenzelwa i-human sacrifice. Amen. I'm the God that provides instead. Amen. I'm the God that provides you for you to do offering. You don't have to kill yourself or your daughter or your son for the ultimate sacrifice ukuthi wena ubusiswe. Ngikubusisa ungenalutho. Amen. Ey! Ngikubusise ngomusa. Amen. Akufuneki ngibuze emhlophe nechashaza esiphongweni. Ukuze izinto zakho iqonde. Kodwa ngami ophumelelisayo ngiyakuphumelelisa. Amen. Wayithatha inqama wayihlaba. Wafuna uNkulunkulu omusha. Lithi iBhayibheli wenze altar lapho. Uyabona ukuthi uNkulunkulu lapho bazalwane it's a lesson. Abantu some people you can even think ukuthi if ungenayo background lena esiyifundayo you'll never understand what was happening actually there. What was happening uNkulunkulu wayemfundisa into entsha yokuthi nguNkulunkulu ongafani nezithombo ezikhonzwa ngabantu. Amen. Kodwa nguNkulunkulu obonelelayo. Kuze kube khona umhlabeleli ethi entabeni kaJehova ngibonelela. Amen. Hallelujah. Amen. Awuqhubeke ncebo. Le ncebo libanje ukuthole. Just ngizama this time ngizama ukucapture an image yokuthi this what was happening. And uNkulunkulu wangelela. Can you imagine ubudlelwane ba? No. Ubaba befuna ukungibulala madoda. Oh, because he was no longer young. I think he was about 12. Yeah. Can you imagine? But uNkulunkulu wakuhlenga ukuphila kaIsaka. uNkulunkulu ke simkhonzayo lona bazalwane. Indlela yakhe esimkhonzayo. Angithi manje njengoba uAbraham emfunda kaNkulunkulu, kusho ukuthi nathi bazalwane kukhona izinto uNkulunkulu asikhipha kuzo kancane kancane kancane. Amen. Ngoba ziyinsila yethu asiyiboni. Amen bazalwane. Qhubeka. Leviticus. Funda baba. Sini isikhathi sethu lapho. 18 past 12. 18 past 12. Oh my God. Yazi asikamove ngisho umove. Okay, funda. Levi 18 21 22. Yes. Unganikeli ngenzalo yakho ukuyahlukanisela kuMoloki. Ungahlambalazi igama likaNkulunkulu wakho, nginguJehova. Ungalali nowesilisa njenganowesifazane, kuyisinengiso. These were the things that were done in a cult practice. Ukulalana kwabantu of the same gender. This gay thing that we see today in homosexuality, it's something that is got a spiritual perversion behind it. That's why uma I'm talking about the practice and the acceptance or thereof. Akuyona into entsha, into endala. But laba bantu laba bebenza lezi zinto bebezenza emathempelini ezithixo. Ebetholakala endaweni ezifihlakileyo nendawo esemahlathini zobumnyama okungasondeli khona umuntu. Ngaphandle komuntu owazi ukuthi uyokwenzani. Never sabana. Laba abantwana ngenxa yokuthi umuntu bengento into enziwa in an open. Bekuyinto umuntu akhokhobayo ayoyenza, ayenze ngasese engabonwa umuntu. Ne? You shall not give any of your children and offer to them by fire sacrifice to Moloch, the god of Ammonites. uNkulunkulu uyabancenga ukuthi ninganikeli ingane zenu emlilweni. Niphoxa nijivaza igama lami. Do you know where's that now? Athi, no shall you profane my name of your God. Niphoxa igama lami ninikela izingane zenu emlilweni. As lento njoba lezingane lezizelwe nizithole ngokwezithixo. Ilonto uNkulunkulu lokho ayilwa lempi kusukela ngesikhathi saIsrael kuzozoshaya namhlanje. Unfortunately, this thing is still live today. You will see as we go along. Asiqhubeke, next slide. Leviticus 20 verse 1 to 5. Then the Lord spoke to Moses saying, whoever shall say to the children of God, or children of Israel, any Israelites or any stranger residing in Israel who gives any of his children to Moloch, the god of Ammonites, as a human sacrifice, shall most certainly be put to death. Ne? uNkulunkulu wakhipha umyalo ukuthi ke umuntu ozokanikela nje ingane yakhe emlilweni, lo muntu obulawa nje akabulawa nje ubulawa. Ne? Uthi uNkulunkulu, the people of the land shall stone him with stones, and I will also set my face against that man, opposing him, withdrawing my protection from him, and I will cut him from his people, excluding him from the atonement made for them, because he's giving some of his children to the Moloch, so as to defile my sanctuary and profane my holy name. Ngamanye amazwi, uma unikela abantwana bakho emlilweni, uphoxa igama likaNkulunkulu wakho. Uyajiza Chivazeka. Uyajivazeka ngesenzo seni of the spiritual symbolism. Bazalwane, it's not only umlilo, it's your spiritual covenant with the spirits. This how serious this thing is. Azathi uNkulunkulu uma ekhona umuntu oyenzayo lento phakathi kwenu akabulawa ngisho ukubulawa. He was so jealous of his people. Never bazalwane. Uze kuma wahlala ethi uma ningakhona ukumbulala, uma ubona umuntu wenza leyo nto wangamreport ukuthi kunomuntu wenza leyo nto kwawena kumele ubulawe. That's how serious that thing. Angisho ukuthi kukhulunywa ngokubulala, mhlawumbe ngifuna nibuke imizwa kaNkulunkulu ngendlela angayifuni ngayo lento. Akho umuntu ozobulawa bazalwane, asaphile phansi komthetho, siphila under grace, but ngifuna nibuke imizwa kaNkulunkulu ngalento eyenzeka la. Ngisiyilanda la emthethweni ke bazalwane ukuze sifike esikhathini somusa sesi-understanda ukuthi ke yini le esiyenzayo today. Qhubeka, qhubeka mzalwane, I'm chasing time. Amos chapter 5 verse 25 to 26. Did you bring me sacrifice and grain offerings during the 40 years in the wilderness, O house of Israel? Certainly not. You cried along the king Shakut and Kuyun, your man-made gods of Satan, and your image of the star god which you made for yourselves, but brought me none of the appointed sacrifices. So uNkulunkulu uyakhala la ngomlomo ka Amos uthi ngacela iminikelo kini, kodwa instead nahla nenza imihlatshelo yoNkulunkulu bala nazalelwa khona. 40 years in the wilderness, 40 years uNkulunkulu edila nabo ezama ukuba susa lento yaseGibhithe inamathele. Bamkhonza uNkulunkulu, bamkhonze nazo lezi zinto. Kubhala umthetho uthi yekani ukukhonza, bangathi khona into abayizwayo baphinde babuyele. Uma uMose ke wasuka phakathi kwabo entabeni, babuya sebekhonza ithole legolide. That's how this thing was so strong. All right, qhubeka kancane. Acts chapter 7 41 to 43. Asizukuyifunda nje kakhulu le. uPeter uma esukuma eshumayela uzama ukubavezela in the New Testament. Never, sorry, let me read it. In those days meant they made a calf and brought sacrifices to their idol and rejoiced and returned over the works of their hands. But God turned away from them and handed them over to serve the host of heaven. Now, ngifuna nazi bazalwane ukuthi abantu ngendlela abangafuni ngayo ukuyekela izinto. Ungayitshela ukuthi abantu sebeyakholwa. Abantu sebephumile ezintweni. Zithatha izinto ozobona ngazo ukuthi abakazi baqale ukuphuma. Mhla kube khona oshonayo, kube khona ozalwayo, kube khona oshadayo. Three things. Izona zinto ozobona ngayo ukuthi abantu babambeke kangakanani ezintweni ezibathumbile ngokuthunjwa isitha. Ngoba lezi zinto zithumba kuleyo kulowo ma aspect omathathu. Lize lithi uma bhala lapha uJohn ku Revelation lithi uSathane ugxamelezele owesifazane ukuthi konke akuzalayo aqhoboqhoboze before kuphila. uSathane waits for the day you are born, you are captured. You understand what I'm talking about just now. Continue. King Solomon. Niyabona bazalwane indlela uma uJoshua ekhuluma lapha ku chapter 24 uhamba nayo yonke into aphuma akhulume ngo ngo Abraham ekhishwa eGibhithe ayofika eKhenana ahle nabo azofika eGibhithe azofika bona enabo ehlanga ngendlela esiqonga ngayo lento yahamba nabo yaze yofika nabo eKhenana for the second generation, not the second generation, for the second attempt uNkulunkulu ukubuyisa abantu bakhe eKhenana. Babuya nezinto njengoba bebephumene, umkhulu wabo wayephumile, uNkulunkulu wamkhipha yonke into engeyona intando yakhe, kodwa over the years yaphinda yabamba izizukulwane sika Abraham. If you read 1 Kings chapter 11 verse 7, then Solomon built a high place of worship Chemosh, the horrid detestable Moab, detestable idol of Moab in the hill which the east of Jerusalem for Molech. You remember the Molech? They're receiving deep sithixo okunikelwa kuso abantwana, ne ubani wakha leyo nto? Solomon, indoda indodana kabani? KaDavid. Yakha lelo altara, the horrible. Manje umbuzo ukuthi, hawu, indoda egcwele ukuhlakanipha kaNkuluNkulu, ezecela ukuhlakanipha kaNkuluNkulu, ibanjwa izithixo ngendlela ezinamandla ngazo, azinakho nokuthi uhlakaniphe kangakanani, ngoba zikhona zivalelwe kwiculture, nebazalwane. Amen. Hey, abazalwane sebeyalala. Okay, sorry, I have to do this. Okay, continue. Kwase kwazalwa lenkosi, Second Kings chapter 23 verse 10 to 11. Kwazalwa lenkosi. Lenkosi lena ke bazalwane yathola ngumpriest. Umpriest wathi, "No, sesiphumile endleleni kaNkulunkulu." Listen to this. Joshua also defiled the Tophet, which is in the valley of Ben Hinnom, the son of Hinnom, so that no man could make his son or his daughter to pass through fire. You know what they did? Because bebenikela ngabantwana babo emlilweni, kwafika laba aba evolve khona bathi, "No, asingabaphosi ukuthi ba simphose umntwana ukuthi ashe. Ngcono simeqise umlilo ukuze azosinda, ne umntwana aqhubeke aphile." As long as simeqisa umlilo is a spiritual symbolism ukuthi simenze njani, simnikele. Kwavela into yokweqisana kumlilo, abasangena emlilweni, sebezwana pass through fire, ne. Continue. Now then, Jeremiah 32 34 to 35. But then put the detestable things, idols, in the house which you called by my name to defile it. They build the high places for the worship of Baal in the valley of Ben Hinnom, son of Man, and to make their sons and their daughters to pass through the fire, to worship and honor the Molech. Ngizokhuluma ngoBhali kodwa khuluma ngoMolech. Ngithi ithixo ezisebenzisana, three of them. The mother earth Ishtar, the Baali, uNkulunkulu Baali and uNkulunkulu Molech. They all serve the same purpose. Ne? But manje benza njani? uNkulunkulu wakwembula ngesiprofetho ngoJeremiah athi isizwe sami senza izinto ebusuku. Ngasese. Bathatha abantwana babo babadlulisa kuphi? Emlilweni. They take their sons and daughters, they pass through fire to worship Molech and Baal. Hey bazalwane. Athi uNkulunkulu, which I had not commanded them, nor had it enter my mind that they should do this repulsive thing. Athi angazange ngabatshela ukuthi bathathe abantwana babadlulise emlilweni. Kodwa lento bayenza ngokuthembeka. Hallelujah. Amen. Qhubeka ncele Nkosi. Now, this is a story ade ngixoxela sona, first Samuel, la ekuvela khona uIshtar as a purveyor for okwathi makuliwa impi, kwathi ma uPaul bembulala uPaul, lithi iBhayibheli they cut off Saul's head and strip off his weapons and arm and send them throughout the land of the Philistines to bring the good news to the house of their idols and to the people. They put Saul's weapons and armor in the temple of Ashtaroth, the female goddess. Right? Are you following, bazalwane? Yeah, so when they kill uSaul, bathatha ama-parts akho omzimba, bawanqamula, bawasa kuma-regions onke ukuhambisa iy'ndaba ezinhle, and his armor yathathwa yasiwa ethempelini lika-Ashtar, because Ashtar uyena osinqobelayo, uNkulunkulu wethu wenhlanhla, kusho amaFilisti, okusho mina. Qhubeka ncelo. Deuteronomy. Manje ke bazalwane, into ebeyenziwa la bekukho neke the Bible talks about the prostitutes of the temple. Elezulu lithi izifebe zethempeli. These are the people that were serving the gods inside the cult, inside the cult temples, la abantu bebeya khona uma befika kulezo ndawo lezo, bafike beyofuna inhlanhla. Uthi uNkulunkulu, angifuni nemali yakhona. Abantu bebethothi participate in all these cult practices, imali abayenzayo bayithathe bayinikelela uNkulunkulu. Yizwi imizwi kaNkulunkulu ukuthi I don't want anything that is, I don't want that money. Ngendlela uNkulunkulu anesikhwele ngayo ngokukhonzwa yena yedwa. Amen. Hey bazalwane, qhubeka mzalwane, ngihupha isikhathi. Exodus 34. Uyabona ke bazalwane, eish, nathi indaba ebalulekile. Ey. Exodus 24, 12 to 18. Watch yourself that you do not make a covenant, an agreement, a treaty which is inhabitants of the land which you are going, or became dangerous trap amongst you. But you shall tear down and destroy pagan altars. Paganism is a religion. Paganism or hedonism. Inkolo bazalwane. And inkolo yama pagans and the hedonisms iyona ebusa umhlaba wonke bazalwane, is encoded in a Babylon mythology. Ne bazalwane. Manje ke uNkulunkulu uyala uIsrael uthi ningafiki. Uyabona, uthi mahlangana nabo endleleni, ningashadiselani nabo. Ngoba uNkulunkulu wayazi ukuthi the minute wathatha umuntu okhonza ezinye izinto wamletha kwakho, ifamily yonke isimoshekile. Hey bazalwane, uthi ningaganiselani ngisho nabantwana babo, ngoba uNkulunkulu owaziyo ukuthi izinto zingena kanjani. He was warning us, you can't ukuthi umzalwane ukholo usindisiwe ukushade nomuntu or a Muslim, because at the end that Muslim religion, it's either you have to choose which one do you belong to. It's not just about human relations. There's covenants in between, because if you get into that covenant, you are part of that covenant. Hey, ngikhuluma kahle ngane zami, sazokhula ngani ney'nsizwa zami lapho ngisazogana ne uthi hayi, angimuhle nje, muhle, ngiyamthanda. Yey yey, siyokuthola usuwushazela, siyokuthola njengoSolomon, siyokuthola usuwushazela nemijivo emide emhlophe, sithi hawu, kodwa usiya madoda, wenze njani? Ah, wathola umakoti ohamba nenkolo zikayise. Weza nazo emzini waseMambatheni. Akuba kuba inkosi. Judges. Then the Israel, Judges chapter 10, verse 6. Then the Israel again did what was evil in the sight of the Lord. They served Baals and Ashtaroth, the female deity. Esiba sebayalile uNkulunkulu wababhalela imithetho, but still bakhonza the queen of heaven, Ashtaroth, Ishtar, Easter. And the gods of Aram, the Syria, the one in the Syria, the Assyrian, is the gods of the Mesopotamians. Ashtaroth. Nkulunkulu deity endala, and he has survived, she has survived the test of time. Today she's still alive and be worshipped. All right. Angidlule bazalwane ngize Jeremiah chapter 7 verse 17 to 18. uNkulunkulu wambulela uJeremiah, ambulela ukuthi look at what people are doing in their secret places. Look at what they are doing. ENkulunkulu umbula es uJeremiah ekwakhe. They do not say, they do not see what they are oh, they do not see what they are doing in the cities. Do you not see? Okay. Do you not see what they are doing in the cities of Judah and in the streets of Jerusalem? The children gather wood, the fathers kindle the fire, and the women knead the dough to make the cakes for the queen of heaven. Where is she? There she is. They are making the cakes. Hey man, ungifundele iBhayibheli ngathi mhlawumbe ubhale iBhayibheli lami ngedwa. Awufunde inceke inceke inkosi. Funda ngesiZulu mhlawumbe uzwakala kahle. Ngicela ukufunda ngiqedele ivesi. Do you not see what they are doing in the cities of Judah and in the streets of Jerusalem? The children gather wood. Abantwana bahlanganisa izinkuni. Obaba babasa umlilo. Omama babheka babhaka amakhekhe. For the queen of heaven to pour out the drink offerings to other gods, that they may offend and profane my name in anger. Awufunde mfethu lithini lezulu. Verse 17. Yes. Awubona ukuthi benzani emizini yakwaJuda nasezitaladini zaseJerusalema na? Yeah. Abantwana batheza izinkuni, oyise baphemba umlilo. Abesifazane baxova inhlama ukuba benzele inkosikazi yezulu amaqebelengwane, bathululele abanye onkulunkulu umnikelo wokuphuzwa ukuba bangicunule. Nizwele bazalwane. Ikhekhe lani lenkosazana bani? Unkosazana yezulu. Inkosikazi inkosikazi yezulu. Inkosikazi yezulu. Inkosikazi yezulu ubani? UMother Earth. Ikhekhe elakhe ikhekhe. Hey bazalwane. Kufika isikhathi nikho umuntu ekhulumile bazalwane ukuthi uNkulunkulu ebakhuza babaleka manje lento bahamba bayoyenza ngasese abasayenzi sebenza ngokufihlekile emzini yabo ukuthi babe innovative etheni bayenze lento ngoba isemoyeni wabo ukuthi abantwana babo babadlulise kuphi empilweni. uNkulunkulu usembula ngesiprofetho sika Jeremiah just for them ukuthi uNkulunkulu ayikhuluma. Abaprofeti bazalwane babekhuluma namakhosi, babengakhulumi nje nabantukazana nje ngoba bekumele bakhulume nabantu abenza umthetho in the land. Nebazalwane, so abantwana benzani? They gather wood, obaba babase umlilo, bese omama benza njani? Bebhaka ikhekhe for unkosikazi wezulu. Where is the relationship la bazalwane? Ukuthi yonke lento eish bazalwane, ngeke ngize ngithi uma ngikhuluma ngathi ngikhuluma kabi, ngixolele bomama ne. Le nkonzo bazalwane nabo abantu abayimelayo, omama bayimela ukuthi iyafezeka. Kwasendulo babeyimele ukuthi lento ekumele ibe ukukhonza kwabantwana ngoba inemizwa ngabo ngokuzala abantwana babo. Umizwa yokuzala your child. Kuba ngazuthi awumcelebrateanga kahle uma ungenzanga imikhuba ethile enziwayo etshengisa ukuthi umntwana wakho umthanda kangakanani. So nabo mama laba babenza the same thing, batshela ubaba basumlilo ngoba ukunikela komntwana kwakuyinto eyenziwa obaba in a cult practice ehlathini. So but they have to do it in the house now, and umama uzobhaka ikhekhe ukwenza ukuhlonipha nokubonga uNkulunkulu, the queen of heaven. Awe, next slide. Where does this thing come from? Do you know what this fire represents? I said mangikhuluma nabazalwane, bazalwane, everything esiyenzayo, because of this lack of spiritual literacy, because of the lack of spiritual symbolism, siparticipate emkhubeni esingayazi ukuthi isho ukuthini. This is a complete message. Hlehla kuyela emuva. Do you not see what they are doing in the cities of Judah, in the street of Jerusalem? The children gather wood and the fathers kindle the fire. And the women knead the dough, in dough flour. And they knead the dough to make cakes for the queen of heaven, and they pour out drinks and offering to the gods, and they may offend and profane. Abantwana benu enginibusise ngabo niyabathatha niyobanikeza imimoya neyithixo niba ni. Bazalwane, is there anything wrong ngebirthday yomzalwane? There's nothing wrong ngokuthi umsibanibani uzele namhlanje, siyambungaza, what what what. Kodwa uma sesenza singena kuma emkhubeni ya cult esingayazi ukuthi iqhamuka kuphi. Buya, buya to the front. Bese kulayithwa amakhandlela, kindle the fire. Bese the child will bend over the fire and kuthiwa phephethe, phephethe umlilo ovuthayo. Bese kuthiwa before phephethe kuthiwa say your wishes, and then those are the chants, say your wishes. Ngikhuluma ngendlela lento eyenziwa ngakhona, a proper way of doing it, ne? Kuthiwa okay, say your wishes, da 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 da. Ah, one, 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 one. Who grants those wishes? Lokho esikwenzayo uzathi uNkulunkulu it is I've never commanded them, never, never it entered my mind that they shall do such a repressive thing. Say your wishes. Hayi, ngifuna ukuthi emva kwalokho you bend over, and it's a spiritual symbolism. The cake is not a cake, it represents fertility. That's why leli khekhe alitholakali la kuphela. Move, move to the next slide. Vusa lo bhuti. Leli khekhe litholakala la as well because it represents goddess of fertility. Uma leli khekhe alivese akuma likhekhe lasespa noma kuphi kuphi, linemthetho, linendlela, kunendlela addresswa ngayo kuze lifake kwi-program, kube khona umuntu ozokhuluma. Sicela siza khona, uzosukuma uwe ozokhuluma, ebese sukuma ke okhethiwe ukuthi azokhuluma ngalo, athi leli khekhe leli lisho ukuthi, lisho ukuthi, lisho ukuthi, lisho ukuthi, lisho ukuthi makufikwa ekhaya kusezukulanjwa leli khekhe lisikwe leli khekhe, bese kuthi leli elisegcineni leli lithathwe adliwe, lithathwe lihanjwa nalo ekhaya, liyodliwa ngosuku la ingane esumisizelwe ibuya ekade iyobhajadiswa. Khona into kuthiwa i-christening, niyayazi? Nake nazo Ingane uma inonyaka oyedwa ihanjiswa isuke kumpriest. Umpriest afika ayibusise, maqeda ukuyibusisa kuyabuya kuzodliwa leli khekhe. So it's the fulfillment of the fertility God over impilo zethu nokumnikeza an honor ukuthi usiphumelelisile wasandisela isibusiso uMother Earth, God of fertility. Qhubeka. Ngisazoshada, ngisazogana. Insizwa. Hayi man. Zintombi. Ngisakhula. Ngiyala la niyakhona. Nayibona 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 le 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 ngithanda kakhulu. Nayibona le le le. Bouquet. Ibouquet njoba umuntu intombazane mayi mayingena isithithiza ingasako ingasazi isihamba sekusukume yonke ilona ibouquet yami nami le iyahamba lapha iyahamba sekunilizela wena mama kuthiwa nilizela mama njani njani. Before that there was a bouquet, and the bouquet ubaba wentombazane bethatha ehamba ayenyangeni. Uma efika enyangeni afika acele umuthi we-protection. Angithi bekukhona lento ukuthi uma indodakazi yakhe iganwa kukhona abantu abangakufiseli lutho oluhle, bathatha bakufaka iphongo, uyabona ukuthi hayi engathi ngathi ngathi ngosuku lomshado ithi yavuka ivuka isishonile ingane noma igule igulela ukufa ngosuku lomshado, yabona. So uyise ke o-responsible ahambe aye enyangeni ethaka izinto, ithaka ithaka ithaka, bese kuthi la phakathi kule phakathi kule mbali bese kufakwa lo muntu kusurephwa ngezimbali. Uma ihamba ihamba nawo la wenzeka wonke umcimbi uphelela konke kwayashada kwaba kuhle konke, bese kuthi egcineni kumele iphose lembali oyinqaka lapho leyo nhlanhla yalomuthi yehlele kuye ukuthi noma niyazi lento kuthiwa onqake kunento engayenzi sense today okuthiwa hayi ngoba unqake ibouquet kusho ukuthi nawe sezoshada. Niyazi lento ngithi angikhuluma manga nalana ilento abazalwane isuka ekuthenini njengoba inqakile unqaka inhlanhla inhlanhla ehambe nalomuntu wesifazane yaze yofika naye altar, leyo nhlanhla nawe sekungeyakho. Sicela sicela zonke izintombi engashadi lezi zingaphambili ziphushe zize ngaphambili zizonqaba iphosi iye phezulu, hawu suka, hayibo ney'ncikukazi ey'kholwayo. Manje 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 shuthi manje abazali uzongena ungaphethe ungangena ungaphethe bouquet, angazi, I don't know, ngikhuluma engikwaziyo. Cha bazalwane, angimele angimele imbali, angithi uyayibona imbali, imbali mazingenalutho, I don't think there's anything, but nginenkinga nama cult practices participate kuwo singena understanding ukuthi ashithini. Niyabazalwane, lama petals, lama flowers lawa aphoswayo owesifazane ahambe phambi kwawo, the petals and the flowers, they represent fertility. Yingakho bazalwane in the paganism religion ngokomthetho ke kuthiwa laba abantu abaphatha abaphatha uhlelo kuthiwa hey sicela sizophuma umakoti manje, sicela ngabe kusanyakaza wonke umuntu manini lapha nimi khona kuzophuma umakoti. Ngokwesiko lakhona umakoti usala ngaphakathi kuphuma wonke umuntu azoma emnyango aphathe ilona imbali kanje ne. Uma bephuma bese bebafaza ngazo njengoba bese bebafaza ngazo leyo nto isho inhlanhla baba yena, ngoba uma bephuma la awu baphuma baya kunemoto epakwa la, uma bephuma la kumele bangene kule moto u just get married, angithi baya kwi honeymoon lapho okuyobusiswa khona umshado wabo okuholela ukuthi bawuthi uma bebuya lapho babuye sebenomntwana. Inkosi inyanga yezulu isibabusisile. Hallelujah. Qhubeka. There's nothing wrong ngokuthi uma abantu abashadayo beqeda ukushada bahambe bathathe iholiday, ngoba ukuhlela kona umshado ku very stressful. Nabazalwane, kodwa uma senikunika igama, senikufaka, senikhuluma i-spiritual symbolism eningasazi ukuthi sisho ukuthini. Uma senithi nina njengoba nihamba nje niyalapha niya kwi-honeymoon, senizi-aligna nento eningayazi ukuthi isho ukuthini, kodwa abaziyo abazi ukuthi nenzani. Hallelujah. Amen. Then ngiyabona bazalwane, le yonke lento engiyikhulumayo ayikho into e-wrong ngokubungaza ukuthi hawu nangu ubhuti uBlessing uyazalwa namhlanje, awu mfowethu siyabonga, uNkulunkulu usenzele umusa, mhlawumbe sibrayele inyama, senzeni, simthele nezipho, uyabona nje, angithi siyambungaza bazalwane. There's nothing wrong with that. Kodwa uma sesifaka izinto ezinama-spiritual symbolism esingazi ukuthi aqhamukaphi, senza uNkulunkulu anyele, ngikhuluma isiZulu, senza ukuthi uNkulunkulu ajivazeke igama lakhe libusisa uBlessing, lambusisa ey'nsukwini zakhe kwalolo lusuku esilibonayo, wuye umbusisile ukuthi aphile kuze kube manje. Hey bazalwane, sithini isikhathi sami baba? 21. Okay, segoqa manje. So the main reason why ngikhuluma lezi zinto, these are the basics ekuphumeni komuntu, ephuma ezintweni eya ekukholweni okusha. Izinto esiphuma sathi masiphuma sangayibona ukuthi ziwubumnyama, kanti zigqokiswe ngokukhanya ngoba zigqoke intucuzeko. Siseshe sikubone uma ubaba ethi indodana, indodakazi yami ngeyiphume kwami ingaqholisiwe. Ayithi namazulu nini, kumele ubaba wakho akuhlatshwe inkomo yomqhoyiso, kukhishwe inyongo, iboshelwe la esihlalweni sakho, bese khulunywa nabadala ukuthi manje siyaphuma intombazane, baphume nayo. Angithi sisheshe sikubone lapho, kodwa uma sekula asikuboni. Cabanga uze uxabane nabazali bakho uthi hayi mina mina angisahlatshelwa baba, ngisafaka inyongo, adele konke ukuba kulungile, kanti uyoparticipate kulokho kumhlophe okumbathe i-civilization. Haleluya bazalwane. Manje uNkulunkulu wabazalwane ufuna siphume ezintweni zenje, simkhonze sikhululiwe. Hey bazalwane, ukwazi ukuzwa ngisho iphunga leyithombe ukuthi abanga lento le anginavesi elithi, kodwa umoya wami uyaculuka ngayo. Lithi iBhayibheli bazalwane, uPaul uke wafika e-Athens bekhonza iy'thombe, lithi wahamba ezi-surveillance yedolobha lonke, lithi uma edlula kwesinye isithombe wavele waqala washumayela engahlele kwakushumayela, ngenxa yokuthi umoya wakhe yini ingabe isabibikho eculukayo kithi bazalwane. Namhlanje utfola abazalwane bebhale bayibhala ama-tattoo, bayibhala. There's nothing wrong with i-tattoo, let me just put it that way, but let in a spiritual coding you invite the spirits as attached to the type of a tattoo you put in your body. That's why iBhayibheli belisho lapha lithi ningazicabi, nizicabele abashonileyo, ningazibhali umzimba, nizibhalela abashonileyo. Uthola into abazalwane, yebo, ngenxa yokukhululeka kwezinto zonke, angithi bazalwane, uthola umuntu useshonele umama wakhe, wathi this is a very painful moment, as for my closure I must go make a tattoo for my mom. Silapha namhlanje siparticipate kwizinto esingazazi ukuthi zifike kanjani, ngenxa yokuba sezenziwe zaba a popular culture. You see, paganism, uzobona as we go deeper, paganism has captured the culture, has captured the systems and the governments. Yingakho uNkulunkulu mekhuluma ngabantu bakhe ukhuluma about his nation. There is no nation without a constitution. Siphila siyisizwe esesingena constitution ngoba sizibona siyiqenjana labantu abancane, kanti our constitution is the word of God. Amen. And today's church is a church without sizibona in the eyes of being a denomination than being a nation. uNkulunkulu yabona lapho sifunda khona bazalwane, akukho kufundwa, uzwa ngoAbraham, uzwa ngomndeni, uzwa ngesizwe. Akukho la khona khona nge-church, what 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 what. I think out of that, that's why we lost everything. Uma ungaya kumaJuda bazalwane, amaJuda wa relate noNkulunkulu just for the sake of ukuthi uNkulunkulu ubaba. You see it in the way they live, in the way they trade, in the way they are in the, they participate in the economy. uNkulunkulu speaks of the land. Nebazalwane, uNkulunkulu wabo upractical. Akuyona into e-spiritual, ukuvala amehlo, uvula amehlo, uthandazo lona, anything else can go as long as you do that. Ah ah, it dictates the relationships. Can I get into marriage with the daughter of an Islam person? Ne? According to the dictates of the Jews, they can't. You know why? Because they are afraid. uNkulunkulu wabafundisa ukuthi baxwaye. Ngoba nekhumbula bazalwane, unkosikazi ka is it Jacob? Was it the one uJethro wayesebenzela uJethro, wasemnikeza unkosikazi, wahamba nezithixo zikayise. Sikanabani. Yeah, ubani Laban, ne? Yes, wahamba. That's what happens. Ayikho indodakazi ezalwe ekhaya ingazi embrace izithixo zakubo. Njengoba nawe uzelwe, you think you don't have it until this three thing happens. Death, umshado, ukuzala. Three things zendula izithixo zakini ziqala. Hawu, ubani sesikhonze nesikhathi esingaka kanti akaze ashiye? Samba ninazo uzithusile zilapha naye kwesinye isikhathi akazi ukuthi unazo, zihlezi zitheni nje. Samba naye siworshipha, siworshipha sizikhalinya, hayi, worshipha nazo, siyobona mhla kwakhona ofayo. Sihlangane nomzalwane sigqoka iziphandla, iphandla, sebemfike bamfaka lapha ekhaya, ukuthi no, lo mkhokha ovelile, lento isuka kobaba bakho, umkhulu nomkhulu wakho wafela esandlwana ngesikhathi kuhlasela uZulu nenkosi yamaBrithani, wasala lapho. Manje izinto ngenxa yokuthi zingalungi kanjena, yingoba akukho lutho lokulungela ngane yami ukuze uzufike kimi la nembuzi emhlophe nechashaza esiphongweni, ngishweleze. Hawu bakithi, sesikholwe kangaka, sahamba ibanga elingaka naye bengazi ukuthi zikhona, kwaze kwafika inhlungu nesizini yempilo yaziveza lezi zinto. Haleluya bazalwane. Amen. So bazalwane, angikhuluma, angithi bazalwane, angikhulumi ngokuthi ngiyanehlulela, ngokuthi mhlawumbe umzalwane mesakubambekile. Angithi eish bazalwane, angithi nabona nje kulento nje sikhuluma ngayo ebonakala ngathi ayilutho, kodwa izwakala imicasulo ngendlela esimanga. Iyafana lento. Ake kumzalwane, thina sashada nje, sadlula lapha emakhekheni, bayazi bazalwane, sadlula emakhekheni and lawo makhekhe sasingana ukuthi asho ukuthini, kodwa sawenza ngoba kuyenziwa. Yabona, uma ungabuza umuntu ukuthi lento eyenziwayo yenziwa la, uzokutshela ngani nama ngazi yenziwa. Abanye bakwenzela ngoba kubukeka kukuhle, kuyifashion, ngoba wonke umuntu uyakwenza. So kuzothiwani kimi? Uyabona, ethi nenzele umzekelo bazalwane, noma ekhaya kwakho ngathi cha, asisezukuyenza mina lento kwathwathwathi. Esikoleni ithi yangena ingane icreche, kuthiwa ibirthday yakho namhlanje, liphi ikhekhe? Kusho uthisha. Ubhalelwa umthetho, ukhunjuzwe, kuthiwa mama yenza ama-braid packs, ibirthday kasibanibani kusasa. Washo ngiyibona ukuthi ibaluleke kangakanani ukuthi uma ibandla belikhula, bekumele likhule la le-establisha khona ama-systems alo. Nebazalwane, lazi ibandla ukuthi liganiselana kanjani, lazi ibandla uma kufika ekutheni kusele siyacelebrate-ana, sicelebrate-ana kanjani, neza bazalwane, ukuze sibe protected, because we are a family of faith and we must have our values. and belief system inspired by our constitution. Uze singaparticipate ezintweni zobumnyama ezizigqokise ngokumhlophe. Hallelujah. Cha. That was not even full. Siqedile manje la. But I wish we get more time. This thing sounds very boring and sometimes njengoba ungilalele sometimes uzwa ngathi uyazela. Hayi. Inkulu impi ukuthi lento engikhulumayo eliqiniso icindezeleke sigcina singayizwanga ukuze isizukulwane sethu sibanjwe njengoba kwabanjwa okhokho. Neza bazalwane. Uma siphunyuka uSathana kadeli uma kuphunyuka thina ufuna ukubamba abalandelayo. It's generational. So bazalwane ukuze ibandla lihambe ngokukhonza uNkulunkulu uzo understand ukuthi uNkulunkulu ufuna ukukhonzwa yena yedwa angashetshwa nezinto zonke ikhona emhlabeni. So uma umuntu ephuma eshiya izono ezikholweni, understand ukuthi uthi washiya, phuma ezweni lakini, uphume ezihlotsheni, uphume nasendlini kayihlo. That's a level yokuphuma. Phuma, angisho ukuthi bazalwane asishiyeni abazali bethu, ngizama ukuthi phuma kuyo yonke into ekubuyiseni ezintweni zobumnyama ukuze utholakale usemseni ngokupheleleyo. Hallelujah bazalwane. And also it's not a once off incident nor event. Yabona ezinye izinto zakhela enhliziyweni yakho, uNkulunkulu uzoyipointa one by one. Shiya, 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 shiya. Akukhona konke okubhaliwe ngamavesi, kodwa umoya esenhliziyweni uzokhuluma athi lokhu kune spiritual symbolism. Yingakho lithi iBhayibheli makhuluma ngathi bantwana, lithi ukuthi nina niphawuliwe ngophawu lukamoya. Ngesikhathi usindiswa kwakumele kube khona isign ebunzini lakho ebekwa uNkulunkulu ukuze uSathana azokwazi ukuthi this is a marked territory. Njengoba uNkulunkulu esimaka, noSathane uyasebenzisa ukumaka abantu, mhlambe izinhlanga uyagcatshwa, mhlambe yini, mhlambe izinsonto eziboshwayo, mhlambe ziphandla, mhlambe yini, kuya ngokwesizwe nangokwe-tribe yakho ukuthi uhlobo luni lomuntu. Uma uye e-India uzokufica kwakhona okubophayo umuntu, umbophela kulezi zinto ngoba naye wenza ivumelwano nabantu. Let's avoid to make covenants that you are not part of and participate in things that are covenant, spiritual coding or spiritual symbolism ezikhuluma into esingayona, ukuze ukuthi uSathane azoclaima, aclaim athi hayi wami lo, noNkulunkulu ebeclaim ngophawu kaMoya oNgcwele alibeke kuwo. Wena uhambe uyoparticipate izinto ezikwenza ukuthi uSathane abone, hayi, usanami lo, sisa sisa sisandawonye la ekuhlubukeni. Amen bazalwane. Amen. Angikhulumi bazalwane into emnandi, into enzima, and you cannot make a once off decision. It's a continuous ukuzelulela enkosini nokuzi-evaluate endleleni yakho yokukhona, but siseqaleni, sisendleleni la qala khona indlela, la qala khona indlela ukuthi uyazinikela. Kwenzekani? Ushiya konke. Angithi abazali bakhulunywa kuthiwa hayi, angisajona, angisajolise awona. Cha, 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 usaqaleni khona lapho. Nazi izinto ezinye, the basic, uthi Paul mebhala the basic elementary teachings, these ones. So ake sihlabelele ke bazalwane, sengiqedile. Sisukume sihlabelele, simbonge uNkulunkulu ukuthi uzoqhubeka nathi, simbonge futhi nokuthi usibekezelele kuzo zonke izinto esihamba zisicindezele, kodwa esibekezelele ngokuthi ufuna ukusikhiphela ngaphesheya. Amen. Kungabe bikho umuntu ozithukuthelelayo ekwenzeni ekungazini, kodwa sonke sizinikele eNkosini, sithi, "Inkosi, nangu mina." Uyayazi impilo yami Nkosi, wakuhlela konke ngingakabi khona. Ngisondeze kuwe ekuphelisweni kweqiniso lonke. Kungabi bikho umuntu owenza inhliziyo yakhe ibe lukhuni nokungazi ukuthi uzophuma kanjani kwezinye izinto ingxenye yazo. Kodwa uthi Nkosi nangu mina. Ngenelela empilweni yami, ngiyafisa ukukhonza wena wedwa. Ngingakusheli nalutho. Ngikhonza wena wedwa. uNkulunkulu onesihawu. uNkulunkulu ojealous ngami. Kungabi bikho into ekunyelisayo ngami. Kodwa ngibe ngophelelisiwe emseni wakho. Asukume sikhuleke.